Samfuna uPixel. Simfuna la. Hey, naye mkubwa nathi uzokona ngoma ngapana. Awufuna uPixel insizwa. Wemali eningi. We usushisa state uyivalile. Kuyivalile. Uzokha ngizake ngishayela uSmino. Ufuna hlawuleke lo mfana lo. Maza manje Hlawule lo mfana lo. Awunawo uMessi Nkosi yami. cha mana ngishayele lo mfana othiwa uSmino. Amfone. Hayi ngathothi uPixel angithi bayaqula ngathothi baqashwa njalo bafana basondelene nambalala bekhathela. Baqhilaza futhi. Baqhilaza bafana basondelene nambalala bekhathela. Qilaza le. ena awufonele uSminoff mkhulu Man angimthinta manje uSmino. Amfone. Hey lo mfana njalo uSmino ena uyinkinga lo mfana phazamisile amakhulu. Phazamisile. Kade ngatshela amakhosi ngithi ningamzondi ngoba ninothi mase niphelelwe isitayela nilekelela ancwabe futhi. Oh madoda. Batshana iqiniso pha. Sengibaqhilazile. Qilaza le. Mina ufana angene phela ungalapha nje uSmino futhi la kwahlabisa. Hey bakithi. Maleze la. Hayi ngathothi base stage. Nakho. Awuzoyeke lo mfana uSmino ufike manje khuluma umlungu ke manje. Hayi. Nomunye lefana zochaza kwaGudluzu kene lo mfana. Yezwa ke ngiqhaphasanga belungu ngesinye. Bazochaza ukuthi bekwenze nje nani kuba ubangazi ukuthi Siyabonga Prophet. Mana ngiphinde ukugcina. uphinde. Uhlababhizi kodwa. Hayi bacula. Hey lokho eshayile ngoma nje yakhe lo mfana lena ethi ena mubi kamnandi. Mubi kamnandi. Uyedume yabona bingena impela kaSminoff mkhulu Ayigcokama lethi mubi kamnandi. uyanti Hey unjani Sminoff? Hey ngilapha kona ngoma. Insizwa ziyakufuna lapha ngathi uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi ubethatha insizwa manje bathi uphi Sminoff? Bathi siphi Similamila ngithi mina hayi. Zikhona ezakhe zikhona kwaGudluzu ungene. Ngithi bafana manje ehlawa kungimbongolo hey. Basobhani kona ngoma bathi bathi ngeke. Hey manje ke weSminoff cha uzoba khona omunye umdlalo fanele ube khona bafuna bona noPixel. Cha samdinga impela. Samdinga ukushayena Cha bo ziyakubigangeke nginalishaya iciko bafana. Nginalishaya iciko bafana iciko lami leli la kwaGudluzu ungene. Cha bo uSminoff makethi mayifika nje evele qhamuke seyinduna yeyinsizwa noPixel. Aqhamuke sey. Hey weSminoff ngihamba manga. Ayishayita yodwa sisi. Hayi. Hayi uyabona weSminoff kodwa ugqilazile ndoda kule ndima. Yazi ngihlushwa ngabantu manje ngijuluke ngimanzi intenge ngenxa yakho Sminoff ufana uzochaza ngathi awuchazanga kahle ufana ubuzochaza. Hey nembuzi zakho izele Sminoff. Hayi kahle ngayishuthi la nto ngayishuthi. Ngiyoshayile mawele ngiqinisile zizele imbuzi zakhe ngamanje adinga izibala nje manje ngithi mina ndoda hamba ozolanda imfuyo yakho ngeke ngikwelusele mina ngoba nemjovo ngilokhu ngiqadile awuyilethile imjovo umatheremisini. Usuqalazele mkhulu. hayi ngoyilanda mkhulu ngoyilanda mhlawumbe kontenza hey sikubini Buka nje futhi weSminoff nguphakamsanga kanje ngatistela kithi uluselo umlungu. Uluselo umlungu. Mr Yakho. No Mr David. Hey manje sengihamba ngiyakho. Hey weSminoff. Mkhulu. Esmiramira Hayi mfana bagqilaze ena